siwele siye phesheya sekusho amalunda-ke lezi ey'namalunda yabona. So zonke lezi zinto lezi bengiyibuka nje ngithi hayi futhi mhlawumbe hayi vele intombi iyasheka vele intombi iyasheka into e-right le. Nami kuyangijabulisa ukubona umuntu engizwana naye bebhizi naye ngapha abantu, kodwa okufike kubhora nofike kunyanyise kuzovele iqhamuke nje isigora segospel. Awu umangala ukuthi manje sekwenzakala kanjani-ke ngoba phela lo muntu ngiyamazi manje, awunaso seqhamuka kusamasikhanjanyana nobubi sekuqhamuka lana sekuyashela nakho. Uyabona ukuthi bonakala ukuthi hhayi ukuthi mhlawumbe kanjani kuyangijwayela cause kuyangazi futhi kuyazi siyaphila yabona. So ikhona-ke la ngiphethe khona ukubona ukuthi mhlawumbe ukukhipha kwama-screenshot ngakwazi ukumfundisa ukuthi umfazi womdashela yabo, ngoba adlali masikhipha iy'nkomo lapho sey'thumela. Kusuke kuphela sihlanganise abantu abadala abangasekho, abakhona nabangasekho, ukuthi kuthiwa manje lo mndeni usewenza ube yinto eyodwa bese kuzoqhamuka nje ilunda elilodwa nje nemali ezophela ngoba phela kuthwala lokuhamba kuphela. Bese manje litshe ukuthi manje sezofisudla ngathatha isithembu lithathe kube kuningi. So ingakho-ke nginalesi sinqumo sokuthi kahle kahle lama-screenshot la, ngoba okungabantu kuyabhayiza, kwayenza kudala into sekuze kwakhohlwa okunye kwakho. Manje mina ngakhohlwa-ke ngoba ngilo umuntu engiyena ukuthi ungayenza imistake encane la kimi kanti phela ukhohlwa uhlala udunusa, uhlala ugqoke ngoba ngelinye ilanga zokuthi uma sekwenzeka izinto kube ukuthi-ke uyimele leyo nto le. So njengamanje ingakho-ke nami ngifisa ukuthi phela lezi screenshot ngiyikhiphe, noma kunamakhono angenayo nokusathiswa-ke sesiyasathiswa ukuthi wakhipha lama-screenshot mfana uzobona izinto ey'kanjani yabona. Abanye baxolisa ngapha, kodwa ngoba mina ngithembisa abalandeli ukuthi into enjalo ngizoyenza nakanjani kufanele ngigcine ngisifezile isithembiso sabalandeli, ngoba umoya wami ukuze uphuma umlahle hle. Mana bhuti omdala, umuntu ufike washela umngakho usejiya kusabisa futhi usekusabisa ukuthi once waqala wayenza leyo nto leyo njengamanje uzobona yabo. Hawu manje nami kuyangidida into enjalo ukuthi yenzakala kanjani ukuthi uzofike wenza into ubona uyibonela isinoko siyaqala manje, isinoko siyaqala manje wena usuphinde usabsamile kusekho ungijwayela nje kakhulukazi kwakhona lokho. Hawu cha kuyangidida ngempela lokho, ngidida kaningi impela ukuthi kuza kanjani. Mhlawumbe qala kithi njengoba izulu usibone uveza ukuthi sekunomunye oxolisayo, mhlawumbe loxolisile singenzeka singayiboni ne-screenshot sakhe, noma nje waxolisile ngixolele same time uzomgodla noma uzokwenza kanjani. Ngigcine ngimgodla hayi gcina wakhona kufana aphume, kodwa bengibuka nje kungihlekisa lokhu. Ngabuye ngathi azi lento kodwa akufanele ngabe kahle Yeah. because le umuntu uzokubona ngazuthi sengiyadlala nti nampela eshuleni kwenhliziyo. Ngiyafisa ukuthi njengalokhu yabona thina abantu ababuye bafunde incwadi engcwele yabo iBhayibheli. Okay. Futhi kunencwadi la eBhayibhelini ethi wabuka umkamuntu wamenga lowo muntu usifana nokuthi umreyphile, ungamreyphanga yabo. Yeah. Futhi ngokumbuka nje ngabantu nizilala nenzeni. So manje uma kukhona abantu abanjalo ey'ntweni ey'njalo kufanele bahlambele bangayekwa ukuze badediswe le demoni elibaphethe. Manje ngosikhipha i-screenshot, kodwa ngifisa ukuthi ngiyikhiphe sezizonke yabo. Uma sengikhipha ngikhiphe nje yabona nje impela nje into eningi hayi into encane, ngoba into efuthi enza ukuthi ngimi hayi ngathi lokhu kuvele nabanye yabona. Manje ngiyadideka manje ukuthi manje phela kufanele kube khona umuntu engumshiyayo, kufanele amazefa zonke yabo.
Xawula kithi kunombuzo obuzwa abalandeli uthi inombolo amakhodi bethole kanjani? Zonke lezi zinto lezi esikhuluma ngazo izinto zaku-Facebook, zaku-Instagram, zaku-TikTok, ama-inbox akukho ngapha ku-WhatsApp abanayo inamba yakho mama. So ucelwa nanayo inamba khona lapha kuma-inbox. Okay. Hayi sithi sithanda ukucaca ukuthi imi kanjani ngoba abantu abaningi bebedideka ukuthi inombolo bathola kanjani kodwa ngichaza ukuthi hayi i-social media hayi ngicathi ku-social media lokho umsebenzi yokungasebenzi sinankinga nawo kodwa inamba yakhe vele ikhona ngisesayidini hayi abekho lapho basazama inamba ngala ma-inbox ngapha ku-Instagram ngapha ku-Facebook ngapha ku-TikTok okunye kumama kanakho njengo-Twitter kanje akanakho-ke lokho mhlawumbe nje umuntu omdala Mzilikazi yonke into enzakala njengamanje kumadlala yena uthini? Hawu uyena phela umuntu ofisayo naye ukuthi kube nobulungiswa bangathi abangani bami bephila nami bese befuna ukungihamba ngoba naye ungabuhlungu uma ngabe kukhona abangani bakhe abafisa ukuhamba mina ngemumva mina ngithule nje osho ubudlelwano bethu abuqinile laba busekelwe ngalutho. Hayi no xawula kithi mhlawumbe befuna ukuthiwa sizitholile ngoba abantu abaningi bekhathazeka ukuthi bacela ukuba ungabalindisi into engekho ngoba kusekwenzakala umuntu thizeni wabalindisa vele ngabuya ngeke so bacela nakwena ukuthi bethu ungabalindisi kanti hayi asifane ubani ukwenza leyo nto omunye okuye kwenzeka into enjani ukhona hayi asigodle kanjalo kodwa-ke cha mina ngeke ngize ngidlale ngabantu bami noma bengithusa bengifonela bengithusa akunankinga kakhulu lokho kodwa mina ngilwa nokuthi abangiboni yabo bangikhanyisa kahle fane ngikwazi ukuthi silungise isimo esinjalo kodwa kusalayo ama-screenshot ayiwona azoza futhi azobe hamba negama igama nesibongo sakhe noma mhlawumbe indlela asiwa ngayo ezweni yabo ngeke ngikwazi ukufihla lokho ngoba manje kufanele ngiqede lobubho obubhedayo kulungise i-country ngendlela etrend. Hayi ngizwala umuntu omdala mhlawumbe ma-estimate nefethu umuntu omdala abantu bangayilindela nini ngoba kuyacaca ukuthi aqoqa ubufakazi la ukuthi naye yonke into futhi ulula kahle. Leli viki kufanele ngivele ukuthi liphele so ngoba bengithi bengifuna ukuwadedela izolo isanda izolo noma namhlanje kodwa manje ngibona ngathi kuyaxoxeka impela ngathi bakuningi manje yabona ngathi kuyanda manje hayi ngibona uqoqa impela ubufakazi lube khona ukuze awufuni usale umuntu ngifuna usale umuntu ngoba manje angifuni ukuba ne-apartheid ukuthi omunye usale kanjani kanti la nginalo uzwelo futhi ushuthi unganozwelo noma ungakho futhi ngabuye ngiphisane ngayo ngelinye ilanga phela manje kufanele ngibambe zonke bese ngithi imeli kuhle. Ngicela ukubuza umuntu omdala la ukuthi mhlawumbe abaculi bakhona bamaskandi begospel nama-gent noma bamaskandi egospel kuphela? Maskandi, gospel, hip hop bese kuba amalunda-ke malunda khona nawo nalokho hip hop lokhu kuma-rap kungasile lokhu kukhona lokho kubiza ngey'mbuzi zikhona iy'mbuzi lapha ngisho ngithi manje nazi iy'godi zizogothela kimi ungazi iphuthuzi zibambe kanjalo asibambe kanjalo mfethu ngoba kwamanje kakhuluma iy'kahle uma ngabe abantu basebenza nje futhi
abangibona Ben. Yeah. I know bhuti omdala sibonga bhuti omdala ngesikhathi esinika sona sizoba interview. Alright, wait. Danke bhuti.